Hello, my name is Siwe and welcome back. Sanibonani, igama lami nguSiwe, ngiyanamukela. Please don't forget to click like, follow, share and subscribe as I will be posting regular fun and exciting Zulu learning content for kids. Today we will be reading. Namhlanje sobe sifunda incwadi. I hope you've done all your breathing exercises. Let's begin. Today's book is called Nkosazana Nana, written by Sizile Ndlazi. Every day is about learning what's new. Ready or not, here comes Nana, let's go meet the day. Kwangusuku lukaNana lokuzalwa. UNana wavuka ekuseni kakhulu. Wavuka lingakakhali ngisho nokukhala iqhude lokuqala. Wavuka ngokushesha. Wayejahe ukubona ukuthi abazali bakhe babezomupha ziphi izipho. Wathi uyabheka, hawu. Bonke abantu basalele. Vukani bo, vukani bo. Ubaba kaNana wavuka ethukile. Yini, kungabe kwenze njani esho ebuza. Hayi baba, phela namhlanje usuku lami lokuzalwa kusho uNana ejabulile. Hayibo, sekuyisekuseni kakhulu kusho ubaba. Ubaba waqukula uNana wambuyisela embhedeni. Kwathi lapho uNana esesembhedeni, walinda kancane. Wezwa amehlo akhe esinda, wazumeka, walala. Akakhumbuli ukuthi wavuka nini. Kwathi lapho esevukile, wabona ilanga selikhanya ba. Kwase futhi kunomsindo ngaphandle okubonisa ukuthi abantu basebevukile. Kwathi lapho efika ekhishini, wafica ubaba nomama behleli etafuleni bedla umdokwe. Wabingelela ubaba nomama, naye futhi bambingelela. UNana wahlala phansi, wadla umdokwe wakhe ngenjabulo. UNana wabona izipho zakhe ezibekwe etafuleni, wadla washesha. Ngingazivula manje izipho zami? Esho ngenkathi ebeka indishi. Kuzomele ulinde ngoba kuzofika abantu abeze kumcimbi wakho kusho umama. Kukunzima ukuthi uNana alinde imini yonke.
Sesifikile manje isikhathi somcimbi wakho kusho ubaba sekusentambama. Umama yena wagqokisa unana ingubo entsha. Kwathi lapho unana esephuma laphandle wabona abantu abaningi bemlindile. Halala nana, ukhulile unana, kusho abantu becula. Bonke abantu babemfisela usuku oluhle lokuzalwa unana. Unana wahlala etafuleni elalinekhekhe elikhulu elinamakhandlela ayevutha. Fu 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 esho ecima amakhandlela ayisithupha. Ukhulile unana, kucula abantu bejabula. Ubaba kaNana waqala ukusika ikhekhe. Umama kaNana wanikeza abantu izincezu zekhekhe. Ngiyabonga baba nawe mama, kusho unana edle ikhekhe elimnandi. Ngalolo suku unana walala ejabulile futhi ekhathele. Wayejabulele izipho ayizitholile. Ulala kahle nana, kusho abazali bakhe nabo bekhathele. Unana walala waphupha amaphupho amnandi ngosuku lakhe lokuzalwa. This is where we stop for today. Siyishiya lapho namhlanje. Today's affirmation is, I am proud of who I am. Ngiyaziqhenya ngokuthi ngingubani. Until next time, goodbye. Ngizophinde nginibone futhi. Salani kahle.